Ngiyanibingelela, igama lami uPhindi P Ukhozi FM. Sikulesi simo soMzansi Afrika esibhekene naso esinzima kangaka. La siyibuza khona imibuzo omunye nomunye ukuthi konje sifike kanjani la sikhona. Asikaze sesicabange ngisho emandulo ukuthi kokufika izikhathi la kuthiwa ungaveli kumakhelwane, la kuthiwa ungambingeleli ungamangi umakhelwane wakho. Sina njengesizwe simnyama siyisizwe esinothando ngendlela emangasayo, siyisizwe esazi ukuhambelana, kodwa isikhathi esibhekene naso neqiniso njengamanje lithi kufanele umuntu ahlale ekhaya. Asazi ke sifike kanjani. Ngiyazi ukuthi njengamanje njoba ngiyenza le video uhleli uyazibuza nawe imibuzo ngempela ukuthi sizophuma kanjani kulolu gibe esesikulona. Ngizothi ekseni uNkulunkulu impendulo yakho konke kuwena uhleli ekhaya. Siyazi sizwile einkundleni zokuxhumana nakumabona kude nasemsakazweni ukuthi abantu njoba sikulesi simo esikusona endaweni ezahlukahlukene babhekene nengwadla basebunzimeni ngenxa yokuthi imisebenzi ayikho, sihlele emakhaya. Ngiyazi ukuthi kunzima, uthi ukudla kukho, awazi ukuthi uthatheni uhlanganise nani. Uzithola uhleli nabantwana bakho ebekuye kube ngezinye izikhathi kube ngcono ukuthi usemsebenzini awubaboni. Njengamanje bakubheka emahlweni bafuna ukuthi wena njengomzali kube khona okwenzayo, kodwa akukho ongakwenza. Isikhathi esibhekene naso umhlaba wonke esingazi futhi sonke ukuthi sifike kanjani kusona. Ngizothi ake kube isikhathi lesi mhlawumbe kulesine. Ngiyazi ukuthi abomama bayacabanga ukuthi awu ngabe siseyinkonzweni, ngabe sikuphi, ngabe kuney'nhlelo ey'ningi nemihlangano eminingi esithi masihlangana sakhe izinto eziyaphambili ezosithatha zisithuthukise empilweni. Ngifuna ukuthi mhlawumbe ake ubuyele ekhoneni lakho, kube isikhathi lesi sokufuna nawe uNkulunkulu wakho, sibize uNkulunkulu ukuthi akakaphe ubuhlakani ososayensi nabodokotela bethu ukuthi bathole ikhambi, ngoba into nento eyenzeka emhlabeni uNkulunkulu osuke ephe lo muntu umqondo wokuthi akwazi ukuthi athole leyo nto esuke idinge ngaleso sikhathi. Imiqondo yonke nokuhlakani konke kuvela kuNkulunkulu. So ngizothi ekseni sithola ithuba mhlambe esingalibheka sithi kubuhlungu, yebo kunzima, kodwa esinye futhi sezisikhathi uNkulunkulu asinikeze zona ukuthi ke sifune nathi ngaphakathi lethu ufuna ukuthi ubani mangiphuma la yini engizoyenza. Sithola isikhathi sokuhlala emakhaya uhlela impilo yakho, mhlambe besenza izinto ngokuxhamazela, mhlambe besenza izinto ngokubona abanye ukuthi benzani. Njengamanje uwedwa uhlele ekhaya awukwazi nokuvakashela abahlobo bakho, mhlambe bongathatha lesikhathi ukubhale phansi, ubhale izinto ofuna ukuthi mangiphuma la ngifuna ukuthi ukuzenza. Ngeke ngathi mangikhuluma emsakazweni ngathi khona amabhizinisi azophuma kulesi sikhathi sokuvaleleka esikusona, khona izinto eziningi ezizokwakheka kulesi sikhathi esikusona. Ngakho ngizothi akungalithathi leli thuba ubheke lize lidepress noma ube nencindezi kuphela. Awuthathe leli thuba ukubheka ukuthi mhlawumbe mangiphuma la, ngoba okubalekile kunakho konke ukuthi sizophuma. Ukuthi nini iyona inselele esabhekene nayo, kodwa sizophuma. Ngakho ke masiyilungiseleleni ukuphuma kwethu. Uma ngabe sesiphumile sizophuma singamaqhawe. Kumele ukuthi kube khona izinto ezoshintsha impilo yethu esizophuma nazo. Uma ngabe uhleli phansi njengamanje uyifuna wena ingaphakathi lakho ukuthi konje yini engiyithandayo, konje yini mina engithanda ukuyenza. Kwa amenye imisebenzi ngeze sikubalekela ukuthi mhlambe bazothi mayephuma kuthi hayi imisebenzi ayisekho kuyale, mhlambe isikhathi lesi bengathatha ngibhale phansi ukuthi eliphi ibhizinisi engingalenza, eliphi ibhizinisi, ngoba khona nabanye abazothola ukusizakala ngenxa yalolo bhizinisi wena, abazothola imisebenzi. Kunabantu abahleli njengamanje abangazi ukuthi bathatheni, abangenawo ngisho umqondo webhizinisi, kanti wena ukhona usekhaya. Ungathatha lesi sikhathi uhlanganise ingqondo yakho mhlambe nomndeni wakho, nibone ukuthi yini esingayenza masiphuma la. Isikhathi esikusona sinzima, isikhathi esiphila kusona sisinikeza inselelo yokuthi fanele wonke umuntu abe nento ayenzayo ezomphilisa. Ngithi ke kumina kwena akuthathe lesi sikhathi kunzima kunjalo ukubheka into epositive ezokubuyisela ithemba empilweni yakho, ukubhale phansi into ofuna ukuyenza mangabe uphuma la. Siyilungiseleleni ukuphuma sizophuma bakwethu, sizophuma Mzansi Afrika kulento esibhekene nayo. Okwethu ukuthi sithi masihleli sithandaza sithi uNkulunkulu siphe ikhambi ezosilapha lesi sifo, bese futhi siphinde siyilungiselela
Ibuhlungu kabi indaba yomuntu ongayilungiseleli ukuthi sekufikile unqoba kwakhe, sekufikile ukukhululeka kwakhe, uthola ukuthi akayilungiselelanga, ubengakulungele. Mhlawumbe ungathatha lesi sikhathi ubuye kwena ulungise ne-relationship, nama-relationship wakho nabantu ongazwananga nabo. Uthatha lesi sikhathi ubhale phansi ukubheka ukuthi konje ubani engihleli nje ngiphila kabuhlungu, angiphili kamnandi ngenxa yosibanibani nosibanibani, ngamona, ngangaxolisa. Mhlawumbe ungathatha lesi sikhathi ukulungisa zonke lezo zinto ezinjalo. Uthi uma uphuma sibuyelana, sijabulelana, sesibonana ngale ekuphumeni kwethu kwi-lockdown, sesiphila sonke, kube khona into othi ngiyizuzile ngokuhlala kwi-lockdown. Ngiyazi ukuthi mhlawumbe lento engiyishoyo ingangenza umqondo njengamanje, kodwa uma ngase siqale sike sibheke izinto ezipositive njengoba sihleli sivalelekile, bheka izinto ezipositive, into ongazenza, into okufuna uyilungise, into okufuna uyilungise ngawe, uthi uma uphuma la uphume umuntu oshintshile. Nginifisela konke okuhle uNkulunkulu abe nani. Ngiyanithanda, ngiyanithandazela ukuthi uNkulunkulu aniqinise nasezikhathini ezinzima. Nisale kahle.